Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunzi bami yakubingelela ndlalifa izulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Xolo. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele ukuba sikwazi ukuthi siphinde sihlangane namhlanje ngalolu suku lokuqala enyangeni ye12 onyakeni wezi-2025, the first day of December in the year 2025. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Angibonge kakhulu bonke abebengithwele ngemkhuleko ngigula. Ngiyathemba niyalizwa izwi lami libuyile njengamanje noma lingakabuyi ngokugcwele. Kade ngilalela inkonzo enganithumelela yona Friday ekseni silaphaya ebesikhona siphumule ngoba yilapho la ngifike ngahlatshwa khona ukugula ngendlela emangalisayo. Ngi-understandile-ke uma sengifica izimo zonke ukuthi bengihlaseleka ngenxa yenkonzo, kuba ngisondele kakhulu kuNkulunkulu. Inkonzo yangomgqibelo eyijule ngendlela emangalisayo. Uma ukwazi ukuhlanganisa izinto, ulalela intshumayelo, ulalela konke, uzobona ukuthi eyijulile. Kanti nenkonzo yayizolo ngesonto ibijule ngendlela emangalisayo. Yingakho ngidecide ukuhlukanisa lokho ebengikukhuluma ngewilo nangabanye ukuze kungaqali. Ngadina ukuthi ngcono ngikuhlukanise ngoba ayikho into ebuhlungu njengokuthi umuntu uyashumayela uze ukuthi akashumayeli lo, ukhona umuntu akhuluma naye, sebekufanele ngilungiseke leyo nto. So-ke ngiyambonga kakhulu kuNkulunkulu. Ngiyakholwa ukuthi-ke nonke nilalelile, nonke niqwashile, nigadile isithe singuSathane. uNkulunkulu angikhumbuze khona izolo sengehlile okufanele nakho engabe ngikukhulumile ilokho esengizokusho manje, ngoba kufanele sizisho lezi zinto. Isizathu sokuthi ngikhulume ekhaya lezwi ukuthi abafundisi baqwashe bangahlaseleki. Nginanasi isicelo kubazalwane bonke nje, ake ningilalele ngomoya. Kuzonisiza ukuthi ningilalele ngomoya, ningangilaleli ngenyama. Uma ningilalela ngenyama ninesono esiphindiwe sokungikhowutha uqamba amanga. Angazi uxolisa nini kulaba bantu oqambe kubona amanga. Kunenkulumo-ke ethi kunomzalwane ofike wathola omunye umzalwane ewilo egula, wathatha onke amaphilisi akhe wayowalahla. Wayesethi ubaba uNsibande wathi amaphilisi ayisona. Noma into etisha ibe njalo, mhlawumbe angibe kahle, kodwa isenzo sona sinjalo. Angazi ngomlomo wayesethini, kodwa ku-implya ukuthi mina ngithi amaphilisi ayisona. Angikaze ngisho nangelodwa ilanga ukuthi amaphilisi ayisona. Khona seze watshela ngisho udokotela ukuthi ebandleni lethu umholi wethu wathi singawadla amaphilisi. Iphutha lelo. Ngiyafisa labo bantu njengalabo engikhulume ngabo izolo beze kimi bazoxolisa. Ngingazi ukuthi bazothethelelwa yini bengaxolisile kubantu abazi lolu daba. Angibazi bangakanani abantu bazololu daba, bayangisukela. Mina ngowami umlomo ngine-VN engiqinisa ngayo abantu abanezifo ezingalapheki, o-BP, oshukela nokunye. Ngathi uma kuwukuthi singena emkhosini, kholwa ukuthi uzosinda. Uyeka amaphilisi akho ungena emkhosini. Kodwa uma ukukholwa kwakho ukubona ukuthi kuyantengezela, khetha isikhathi odla ngaso amaphilisi bese uyadla. Imina ngisho nje, angikaze ngithi amaphilisi ayisona. Ngathi ukusinda komuntu phakathi komuntu noNkulunkulu, ukusinda komuntu kukholwa kwakhe. Angazi ulithathaphi ilungelo umuntu othatha amaphilisi omuntu ayowalahla. Ukube wafa lo muntu ubuzobekwa icala lokubulala wena ngoba ubulele uthatha amaphilisi omuntu yowalahla. Asisebenzi kanjalo entabeni endlu kaJehova, kuyabonelela. Ukukholwa komuntu noNkulunkulu kuphakathi kwakhe naye. Asizukumkholelwa simthathela amaphilisi siwalahle. That is wrong. Ngakho-ke umuntu ngize ngasho kune-VN engayikhipha manje ethi uma usemkhosini
ungakuthembi ukukholwa kwakho, ubone ukuthi udla amaphilisi. Ngesikhathi odla ngaso, uma uwadla ekuseni, vuka udla ibreakfast udla amaphilisi. Uma uwadla ntambama, iqala ngokudla udla amaphilisi. Umlomo wami lo angikaze ngimelane namaphilisi mina. Kodwa-ke uyilo-ke mina ngiwumuntu omelene namaphilisi. Kuze kusuka umzalwane alahla amaphilisi omuntu. Kodwa angazi kungena idimoni line ewilo. Khona idimoni elingenile. Madoda, bafowethu, ake nisukume nime, nithandaze. Nithandaze nixoshe lo moya ongenile ewilo. Ngoba uma ningabhekile iwilo yenu izophela nya. Yilaba abantu abenza izinto bese becasha ngentshumayelo yami bebe beyiphendula ngingakaze ngikusho lokho. Angikaze mina ngikusho lokho. Asidluleke, bengifuna ukudlula kuleyo nto. Ngoba kuyafana ukuthi ngikhuluma la noma ngikhuluma epulpit, kuyafana. Ngikhulumelane la sengake ngaye ewilo. Sahlala phansi nabantu ababe involved kuleyo ngxoxo. Saqeda ngakhuluma nebandla lonke. Asisekho isidingo ngiphindele ewilo ngehla ngenyuka ngabantu abenza into ngamabomu. Ngizo-acta ngila. So uma kunesidingo sokuthi kufuneka umuntu akhishwe ebandlweni, uzokhishwa. Ngoba ukubulala ibandla lokho. Vumela usathane akusebenzise. Kuzothunza ibandla uthwele ngabantu uthi abantu abangadla amaphilisi bakithi Nkosi Jesu ngisize ungilwele. Bekufanele labantu abenze lento baxolise, bazithobe phambi kukaNkulunkulu. Babuye bazoxolisa. Ngoba nginikezwe amandla, Matthew 16:19 no Matthew 18:18, engikubopha emhlabeni kuboshwe ezulwini, engikhulule emhlabeni kukhululwe ezulwini. So mabengezile kimi, Jesu Nkosi yami, mabengezile kimi, ababoshiwe bakhululekile. Ngiyakutshela mina ngikubuza. Angikubuzi. Uthi ngikuvulele amanye amandla esengake ngakhuluma ngawo. John chapter 20 verse 22. Ngizodina 23. Kwathi kuba asho njalo, wabaphephetha wathi kubo yamukelana umoya ongcwele. Verse 23. Enibathethelela izono zabo bathethelelwe, nenibabamba ngazo babanjiwe. Amandla engiwanikeziwe lawo akulona igqubu, asikhulumi ngegqubu la. Sikhuluma ngomholi enikezwe amandla akabathethelela izono bazothethelelwa ezulwini, engibabamba ngazo bazobanjwa. Asikhulumi ngegqubu la, sikhuluma ngokwakha ibandla, hayi labantu ababulala ibandla. So mabazisizeke engikhulume ngabo izolo nesengikhuluma ngabo namhlanje, bangibone, baxoxe nami amehlo namehlo, buso nobuso, bacela uxolo. Kuba ngaphandle kwalokho babanjiwe. Funda uJohn chapter 20 verse 23. Enibathethelela izono zabo bathethelelwe, nenibabamba ngazo babanjiwe. Siyabonga, siguqe sikhuleke singene enkonzweni yosuku. Angifune ngikhulume indaba, ngifuna ukudlula lento uNkulunkulu athe isalile izolo. Umuntu othatha amaphilisi omuntu ayowalahla. Angazi moya muni ohlasele lapha, noma badelela ubaba uZulu. Kodwa ubaba uZulu uNkulunkulu othe ngimbeke badelela mina ngqo. Hayike asidlule sengiqedile. Masithandazeni bafowethu, siqhubeke nezwi losuku. Ngiyanithanda nina nonke. Nalaba benza lezi zinto ngiyabathanda kuba uJesu wabafela esiphambanweni. Nkosi Jesu uNkulunkulu onomusa, moya oyingcwele siphambi kobuso bakho. Siyabonga kulondolozwa nokugcina kuze kube lesi sikhathi. Ngiyakhuleka ke Nkosi, ngicela ubonakalisa amandla akho, ukhazimulisa igama lakho ngayo lenkonzo. Siyabonga nalokho esesikuzwile, basiza abantwana bakho. Ngiyazi Nkosi wabafela esiphambanweni. Ngiyazi ukuthi uyabathanda, nami futhi ngiyabathanda. Ngiyafisa baphenduke, bakukhonze ngeqiniso, bayeke lokho abakwenzayo. Yiba nathi ke Nkosi kule nkonzo, ubusise kube lona loyo ilalele. Ngiyabonga uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele, siyamdumisa.
akekho ofana naye. Ayisesidlulile kulolu daba, sesiqala ulusha. Hawu, seku-10 minutes njalo. Sifundeke Matthew chapter 5 verse 9. Babusisiwe abalamulayo ukuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Ngisho njani mina abanjani abalamulayo. Ezekiel 22 verse 30. Ngafuna kuba umuntu wokubiya uthango emesikhaleni ngaphambi kwami ngenxa yezwe kuba ngalichithi kepha angimfumananga. Hey, abafunyana abantu kodwa bekhona. Ingakho uIsaya wezwa lithi izwi, siyakuthuma bani? Ubani uyakusiyela na? Isaiah chapter 6. Ubani uyakusiyela na? Wathi thuma mina Nkosi ngilapha. Isaiah chapter 6 verse 8. Namanje sisafuna labo bantu. Bayafuneka abathobekile, abangafuni ikhundla kodwa abafuna ukusebenzela uNkulunkulu. Hayike sigcine sileke lapho siphumule khona nomama eDrakensberg eFairways. Sikhuluma ke ngezwi 1 John chapter 5 verse 11 and 12. Uthi lobu ubufakazi ukuthi uNkulunkulu usiphila ukuphila okuphakade nalokhu ukuphila kusendodaneni yakhe. Onayo indodana unokuphila, ongenayo indodana kaNkulunkulu akanakho ukuphila. Umbuzo wami uthi unayo indodana kaNkulunkulu na? Mawunayo pho senzelani sona? Ngoba uphawu lokuthi awunayo ukuthi uyona. Awunayo indodana kaNkulunkulu mawona. So ngiyafisa ukuthi njengoba ngibuza, ngithi unayo yini indodana kaNkulunkulu na? Ngoba nendodana akoni. Uthini u1 John chapter 3 verse 9? Lo ozelwe uNkulunkulu akenzi sono. Ukuba imbewu yakhe uNkulunkulu ihlala kuye futhi akanakona ngokubuzelwe. For the fact that you are born, awusoze wona. Ngenxa nje ukuthi uzelwe awunakona. Ngenxa nje ukuthi uzelwe. Uthi kuJesu kuNikodemu, uma ungazalwa ngokusha ngeke ubone umbuso wezulu. Uthi Nikodemu ngaphinde ngene esweni sikamama enangiphinde ngizalwe. Uthi uJesu ngiqinisile. Ngithi uma ungazalwa ngamanzi nangomoya ngeke ungene embusweni kaNkulunkulu. Lithi lelizwe esikulona awoni ngoba uzelwe. Mawona ingoba uzelwe yini wena? Yini phobe namaphupha amabi? Yini phobe nemizindla emibi? Yini wenza izinto ezingalungile? Yini uthi mawusuwona uvone kakhulu? Lo ozelwe uNkulunkulu akenzi sono. Ngokuba imbewu yakhe uNkulunkulu ihlala kuye futhi akanakona ngokubuzelwe. Isizathu nje sokuthi angasenzi sono ukuthi uzelwe. Uzelwe yini wena na? 1 John chapter 10 noma 12. Bonke abamamukelayo wabapha amandla ukuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Verse 12. 1 John chapter 1 verse 12. Bonke abamamukelayo wabapha amandla ukuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Laba bakholwa egameni lakhe. Uyakholwa egameni lakhe na? Labo abangazalwanga ngagazi, nantando yenyama, nantando yendoda, kodwa bazalwa nguNkulunkulu. Abasenzi sono ngoba bazelwe. Verse 18, chapter 5, 1 John chapter 5 verse 18. Siyazi ukuthi ilona loyo ozelwe uNkulunkulu akoni. Ngokuba ozelwe uNkulunkulu uyazigcina nomubi akamthinti. Ozelwe uNkulunkulu uyazigcina nomubi akamthinti. Ngoba enjani? Ezelwe. So ukhiye ukuzalwa. Uzelwe yini wena na? Mina ngiyabuza. Uzelwe ubani? Ubani lokuzele? Yini pho uphile sonweni? Yini udla izono uzelwe? Yini umona? Ayekho nje umuntu omfisela into enhle, unomona wena. Yini ukuhleba, unyevuza indodana kama wakho nendodakazi kama wakho yabanyevuza.
yabadlavaza hleba ngabo. uJehova ukwenzile wacabanga ukuthi njengawe ngizokubeka phambi kwamehlo akho. AmaHubo chapter 50. Ngizokubeka phambi kwamehlo akho. Ngisakhumbula ivesi noma u20 noma u21. Kodwa nje okukhulu ake umkhonze uNkulunkulu ngobungcwele, uhambe njengokuba yena uJesu ahamba. Umkhonzo ungazenzi izinto ezingafanele. Uthi kuverse 18, siyazi ukuthi lona loyozelwe, awubakithi, ozelwe nguNkulunkulu akoni. Ngokubozelwe uNkulunkulu uyazigcina nomuba kamthinti. Shuthi sikhubeka nje ngoba asizelwe. uSathane usithinta nje ngoba asizelwe. Zalwa ngokusha, khumula umuntu omdala onemsebenzi yokonakala, imisebenzi yokungcola, imisebenzi yobufebe, nokuphinga, nokubulala, nokuhleba, ulaka, ukuziqhenya, ukuphakama, you name them. Ziningi lezi zono. Zalwa yiba umntwana uzumukeleke kuNkulunkulu. Kwangathi uNkulunkulu angakusiza, akuvula amehlo ukubona idamage oyenzayo ngokungakholwa. Ukungakholwa kukodwa kuyisono. Siyazi ukuthi lona loyozelwe uNkulunkulu akoni. Ngokubozelwe uNkulunkulu uyazigcina nomubi akamthinti. Ilona lozelwe uNkulunkulu akenzi isono. Ngokuba imbewu yakhe ihlala kuye futhi akanakona ngokuba uzelwe wena na. Ngakho-ke bonke abamamukelayo wabapha amandla ukuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu, labo abakholwa egameni lakhe, abangazalwanga ngentando, abangazalwanga ngagazi, nantando yenyama, nantando yendoda, kodwa bazalwa uNkulunkulu. Siyambonga kuNkulunkulu. Sizogcina khona la. Ngiyafisa ukuthi kube lona loyo azalwe. Uthi uJesu kuNikodemu, uma ungazalwa ngamanzi nangomoya ngeke ungene embusweni wakhe. Uzelwe yini na wena? Ngiyabuza, uzelwe yini? Uzelwe yini kabusha? Umkhumulile umuntu omdala? Khumula umuntu omdala. Khumula umuntu obuxabanisa noNkulunkulu. Wembathe inkosi uJesu kuze kungavuswa inkanuko kuwena. Yembathe inkosi uJesu. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Mangibheka isikhathi sesingayibamba la. uNkulunkulu abe nani, uNkulunkulu anigcine, uNkulunkulu anibiyele, uNkulunkulu anenzele umusa. Ubaba uNzibande uthi masithandazeni bafowethu. Baba, egameni likaJesu siyabonga Nkosi. Ngiyabonga kakhulu ngamasosha ongiphe wona akhulekile wawalalela njengoba ngizizwa sengingcono kakhulu. Ngiphiliseke Nkosi, uqhubeke nomsebenzi. Siyabonga busisa ilona loyo lalele akwenze lokho asekuzwile. Dumo lonke silinikeza wena. Siyabonga uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu osidinile kwaze kwaba manje. Hey, saba nenkonzo enhle nemnandi echibini bafowethu eBhamshela. Ngethemba uzizwele nawe. Kwakuyinkonzo emnandi ngendlela emangalisayo. Inkonzo yathatha amahora awu5, very close to 5 hours. Inkonzo sasinayo. Kwakunabafundisi abathathu, ngobaba uNzibande, bese kuba ke nezikhulumi ezazikhona, kodwa nje abefundisi uNkulunkulu wayebanikezile babekhuluma lokho kusenhlizweni zabo. Siyambonga uNkulunkulu. Nikhumbule emndeni waSibisi, sinani ngomkhuleko, sinithwele. Nihlale enkosini, ningasuki, ningasigudluzi isikhonkwane esidala. Ningasigudluzi isikhonkwane esidala. Siyambonga kuNkulunkulu kakhulu. Baba uNzibande siyavalelisa
uthi uJesu Kristu inkosi.